ekhaya awusho ugcine ngithumile phela phana uthi uyofuna le mbuzi le wenze njani? Yabo ngitholile imbuzi siphongwana nje ethe ukondleka kancane isikhonywana sona esikholiphela. Ya ngisitholile ekhanda laduma. Ngiyakuzwa. Imalini kodwa yona leyo mbuzi le? Hayi bangawu 3000. Hayibo imene ngaka. Hayi ngeke abantu futhi ngibhano oyingathi ngeke. Khona umfana kaNtando lapha mfethu mapentshi oza la boy. Sala phansi. Abafethu vele nayazi umntwana kaNtando ne. Asithi sithethe ukuthi ngiyichaze kabanzi. Awusho right. Athini inhlelo zakho noma khona usafuna ukushintsha lapha nalapha mayelana nomcimbi wakusasa? Yebo bhuti omdala hayi. Khona seyikulindela ukuthi ngibeka kusasa ukuthi ngibe sesihlalweni sobukhosi. Hayi empeleni hayi akukho kusashintshile. Zonke izinto isahamba ngomumo. Madoda, ngizwa inkulumo yobukhosi la. Ubukhosi obenzeni lo? Hayi wena amashambula phezulu. Kodwa before ngisithi ukukhuluma official into ephethe nje manje khona izingane la ndoda. Awuhlonile. Oh. Ubukhosi kahle baye baqhamuka balethe lokolala ngale. Kamkhizi. Because sasibanga kahle yabo. Abulenze. Bathatha isinqumo sokuthi mina ngibeka yena uright la. Because mina ngineyinkinga ngikwazi ukuphatha kubo ukuhlalisa sihlala. Ayizwa lonto le. Okucaca khona ukuthi uright ikusasa sangibeka kube inkosi. Hayi ngiyakuzwa wena. Hayi ayikho inkinga. Baba. Hayi. Ezwakala madoda amadoda. Manje usho intombazane umisela ngani ngoThamsanqa? uThamsanqa dadewethu ngiyamthanda ngingisela ukuphila naye ngophakathi. Lalela ntombazane akanalutho uThamsanqa. Yinde yabothi njani nangini akanamali akasebenzi ukwazi ukuhamba nje hamba ehlahlela imbili dadewethu yini asiza naye. Uyangithanda dadewethu ngiyamthanda. Awu umuntu nemali uzosetha something like that. Akunalazi sinashela sinalutho. Hawu vulamente yey izongani ayilutho lo muntu ayilutho hayi ngidliwa ngona nje ngikana ngona ngoThamsanqa yini Thamsanqa zomenza hawu awuvulamente yini ngiyakuthanda ngicela sengiyinga ngiyacela dadewethu ngiyakwazi agaidu já essa lá se com a coisa do praia Se não uma palavra. Igual lá não assim. Oh, right what? E mama, dia nende. foi nessa só uma sabe o que dizer E vias nada. Como era coisa você vai me ver. Ai bom, não é? Ai bom. Você cai para lá mesmo. Não kusuka mina. Ai, também gosto. Ai bom, tudo para não mais. Ah! Ngiyanga ngiselela. Então vamos lá. Oh, ei. Então pode começar a dançar mais. Ai, bona. Ei. Maxis. Futhi angizile izinto eziningi la. Ngithena ngiqhamuke nje angizokwazi ukuthi kunesikhathi esizofika la ngizomele ngihambe
ngoba lapha bafana bangiphiza kuzomela ngibavashe manje bengathanda ukuthi imali yami ungiphelezele sabe sokubona lababheka Nakan bangsa na hawa na itinsa sa katuhan. Nagiyak ko ninte. Suharang na sila pa. ushothini Isitaka ngizumeli. usho ukuthi yena ngizohlangana usuku ngisakutshela ukuthi usungangiphelezela ngiyobona labalisa kabili Hayi mbala ukuthi yebo subuyo nawoza. Ya, no. Yasebenza phela ngafika ngincane ngibamthene naye la. Uthini? Yamanzi kumele sibenze. Cha, ngiyakwazi. Awuyini zona. Ngisadinga ukuhlala nawe la sithanda sami sagcina nini ukuhlala nje isichithe isikhathi sethu. Wena njalo abangani. Akumanyanyi isikhathi esiningi ngoba Cha, nje ngiyakwazi. Ayenzama ukukhamba le mhlawumbe sangakhaba ngiyazi. Cha. Awuhambi. Mama isikhathi ngithanda. So angikwazi ukudebate yana. Wena mnikeza ithuba ukuthi ngami lapha ngiqhubeka nale angeke ngihambe isikhathi. Yathi ngithanda. Yebo, ungahamba kodwa usheshe ukulungele. Nakala nendlovu yakena nje madoda. Ingane zakho zithola i-TV yami ngedinga. Otherwise, hamba nale TV isale ibuke into. Ngedinga i-TV yami. Awuzo nesibili. Azu nesibili. Kosini la i-TV yami. Ebaba. Ngedinga i-TV yami wami ngedinga. Ebaba wami. I-TV yami. Ngiyabuka la mina ngibukile. Buka. I-TV yami lethi kuyingane zakho. Ziphi futhi. Ziphi. Uthabise loyo lobona nisondele kala. Wami. Oh, phethe isibhamu ngawayo. Oh. Obala. Benza ngane. Osheshe. Ngizodala lezikwazi ngazami. Hey, chazi. Thabise. Uthabise osh. Nathi wena uthosibisela nithiphe la. Bona sifika nikhala wena. Uthosibisela nithiphe la. Kamulan pele. Tudo para, né? Tudo para. Daw, babi. Ay, no, Sasa ngene khona ngadela mkhizi ngoba i-TV ngiyayifuna. Khathele ngibuke into lapha nanibhizi ngibuke i-TV. sibonge hamba namacala. ngapheni ungena nje ekhaya Doesn't mean ayibona kanzima lapho